Sinibingelele kwikhaya TV2. Sibika lezi zindaba ngokukhulu ukudabuka. Akasekho emhlabeni uGeorge wakwaDludla. Ubewaziwa kakhulu ngokugunda izinwele obehlala kaJay eMlazi ko-12 ngezansi nje kwaseTholiso isikole. Udlule emhlabeni-ke engozini enyantisa igazi yemoto kade ehamba namalunga amathathu omndeni, okusho ukuthi kudlule emhlabeni abantu abawu-4 emndenini owodwa. Kodwa-ke sike sabuye saxoxisana nelinye lelunga lomndeni elithathe labeka kanje. Sakubingelela sisi, siyikhaya TV2. Sithe masithola ukuthi ngathi kunesimo esingehlanga kahle esivele savela la ekhaya, sesithi ake sifike mhlambe-ke nicacisele abantu ukuthi mhlambe kwenzeke kanjani, naba mhlambe ungafinyeleleki kubona khona kuzokwazi ukuthi kufike sizame ukufinyelela kubona khona bezokwazi. So usisi ubani engikhuluma naye? Usisi igama lakhe nguYoliswa kaDludla. IkaDludla le ekhaya isibongo. Ngwale ekhaya ngumshana ku la ekhaya, ngizalwe indodakazi yakhona. Okay sisi, mhlawumbe nje ungake mhlambe usibeke nje esithombeni ukuthi kahle kahle kwenzakaleni la ekhaya. Okwamanje asazi bhuti wami, amakhanda asaphithene, kodwa abantu bale ekhaya laba bashile babesengozini yemoto. Bebebuya le emakhaya eShowe kubo kagogo wami. Bebuya khona base bevelelwa ingozi-ke, sathola leyo mbiko nathi. Okwamanje asikazazi izinto eziningi, besisalindile ukuthi amaphoyisa asitshengise i-footage nezinye-ke izinto basa investigate. Akukho okuningi esikwaziyo, sazi nje ukuthi kuvela ingozi, bashona abawu-3 bashonele khona esigamekweni. Umalume waseshonele esibhedlela yena. Umalume uba yena? Umalume igama lakhe uMbongeni Dludla. Umalume abantu abaningi nje bayamazi la eMlazi ngoba udumile ngokuthi ugunda abantu amakhanda. Uyaziwa almost uMlazi wonke, udumile, benebaba shop egunda abantu. Lona gama limazi? Yeah, bamazi ngoGeorge. Bamazi ngoGeorge. Abantu abaningi. Ngithe manithola lezi indaba lezi nje kwathini nje kunini? Kube khona ukuthuka nokungakholwa. Ukuthuka nokungakholwa. Akholakali ngoba besiceda ukukhuluma nabo nje, sase sizwa leyo mbiko, kodwa nje akholakali. Kube khona ukuthuka okukhulu nokungabazi ukuthi hayibo ngabe kwenzeke ngempela, bade sikhuluma nabo efonini. Mhlawumbe nje kuthe kwenzeka nje mhlawumbe bekube emva kwesikhathi esingakanani nje nikhulume nawo? Angazi bhuti wami, mhlambe hour before ingozi yenzeke. Ngabe bafonile besuka khona le eShowe. Baqale bafona basho ukuthi siyafika ekhaya. I think mhlambe bese kwa few minutes before ingozi sebesho ukuthi sebeyafika, sebeseduze. Sagcina lapho ukukhuluma nabo, nakho lokho esibona bengasabuyi. Nina manithola umyalezo nuthole ngamaphoyisa noma mhlambe nuthole ngobani? Umyalezo suthole khona ubhuti abathola inamba yakhe ephaketheni lamalume obekade egcina ekhuluma nomalume. Wase lowo bhuti-ke wase wafonela le ekhaya, nabo bafonela ke esibhedlela. Kodwa umuntu ocala wafona kuqala lo bhuti lo bekade ngiyacela mhlawumbe ubeyila sikhola kumalume. Yeah. Ukuthi mhlambe bechaza nje bathi kube ingozi eyenzeke kanjani nje mabe highlighta nje. Okwamanje akekho waziyo bhuti wami ukuthi kube ingozi enzeke kanjani. Salinde kona lokho ukuthi mhlambe basichazele, akekho waziyo kwamanje. Sazi nje ukuthi kuvela ingozi, bashonela khona uma wami, ushonele khona uma wami bephakathi. Uma mncane, ugogo wami, umalume naye. Kanjalo nje asikakazi ezinye izinto sisalindile ne-footage basitshengise, sisalindile izinto. Hayi siswami siyezwa. Hayi
sorry manje sithi dudu siyikhaya TV2 kodwa-ke sizozama ukuthi sidlulise umyalezo. Hhayi, siyabonga. Okay, siyabonga.